I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Hola boy. Sure. Khamba kanjani? Correct. Moshela phi kusina nje? Edurban North. Hamba kanye eDurban North. Requested. Oh, requested ba? No, urequestele enye indawo to Ryland. Uzofika nje manje in 2 minutes. Oh, wesiphele ecele. Yeah, mina siphelele. Ah, mina niku Ryaneni. Mina bethu Ryaneni, awuzwa yini? No, but India lele bethu. Wena kanjani? Umnyama wena. Lalela nje ambuka. Yebo intshebe. Awamehlo, mina Ryaneni, relax, musukuphenika. Mhlanya wena. Ngifuna ukuhamba noma ufuna ukuhamba? Yeah, ngiyafuna ukuhamba. Relaxa. But hayi nawe. Awukahle futhi nawe. Yazi manje Ghost bethu ningane ezu3 bese nijwayela ugogo nomkhulu noma wayo. Kanye step daughter bethu yabo. Manje bethu ngidinga le mali bethu mina nami ngiyacela bethu. Manje mina bethu lapho ngenaphi mina bethu? Bethu njenge out bethu yasiyaphelelana bethu. Manje bethu anginanyiwa bethu khani sinyiwe ngihlethele ngenzami bethu. Baba of 3 ngizwele njenge out. Ngiyafana bese samba ngani? Akhuleka imoto yeza manje relax. Yazi bethu nawe uzibishaya u44 mahlalisana bethu. Shubile. Kodwa yeza relax in 5 minutes. Manje ulazelaphi igama lami? Awufethu sangiboni njani mina uMandla sesifunde nawe ka grade 3. Wena wayiboshela. Sukhule kanje usunanentshebe. Sabayiza namanje. Sukhule kanje sathithiza namanje. Awuthithiza kaphi esikoleni? Sinanentshebe. Manje imoto iza nini? Yes, imoto relax. Chaza izibihlala u44 mahlalisana thola wena kancane. Kanjani mafethu? Hey bese ngishoya waqhuma icondom la emuva eBackseat face nami ngibambezele leyo nto bese kade ngizamele uyicleana Nick. Isimoto ngemoto ubale njama hayi. Okay boy. Sambeni mfethu, sambeni. Singaze sisimoshe isikhazi. Dwadla Nick. Sambeni. Icondom la ngena kahle. Sambeni lungisele leyo nto leyo kubemoto. Sambeni mfethu. Mfethu manje icondom la iqhumelana. Awukahle mfethu, sambeni nje mfethu la imoto sifikile mfethu yini manje sambeni mfethu sikliniwe leyo nto uzwile ukuthi ukliniwe. Silungisile leyo nto ngene emotweni sihambe mfethu. Silungiswe kudala leyo nto mfethu. Manje asambe Nick ngene emotweni. Uyaplo. Hayi ukahle mfethu yazi wena amabhosha ngena amabhosha. Hawu manje samba naye. Hawu mfethu sambeni yini manje ufuna ukuhlala yonke ama-seat yini mfethu ngoba la kamsawu 2 mfethu khona uhlala lana wena. Hawu hayi mfethu lo mjida mfethu unesicephe mfethu afana basenyulenzi mfethu hayi ukuhlala wonke ama-seat mfethu ufuna ngishiye nje hami uhlale wenzile. You're going the wrong way. Mfethu ithasiqonde nje wayisijika la. Qhubeka mfethu. Lo mjisa mfethu zishaphi ngani kunamaphoyisa ngalana mfethu. Hayi bese unesicephe lo mjida. Driver wena mfethu sa. Unesidini. Hey mfethu la bafana basenyulenzi angifuna na iDurban North primary right? Ayibhoshela grade 3 le nyoni le. Uzwe nje mfethu. Qinisele ekhona. Imosha petrol mfethu, imosha petrol asinawo petrol mfethu. Wena sokushiyele uyakhona kuphela mfethu. Unesicefeke lo mjini, unesicefe ngaze khona ukunuka yini. Bafethu ngiyashisela ngiyacela. Fusak ekhona yani man. Ubra wakho lo. Hey bese nesidina lo mjini afana besenyulenzi banamacards la banesidina hey. Hey fusak wena. Wenzani mfana wakho manje? Wendani manje olivulayo? Uzobolela lwendi wena nesicefe wena. Ifile lo wind vele sa. Hey nesidina lo fana lo. Wona fana bayikini change. Bafethu babezanani kodwa. Hayi mfethu awukahle mfethu awukahle. Hey mfethu hayi ngazi ufuna wena amawindane mfethu bese kushiyela wena snipe. Hawu namabhosha wena. Wenzani? Lo bra wakho mfethu umthathephi lo mfethu. Hey mfethu awusibolela amawindane. Amshiye sa mfethu umshiye mfethu. Ayeke mfethu. Hayi samshiye mfethu. Uyidinga imali yakhe nje. Asale mfethu. Hayi ngeke mfethu ayidinga le nyuka yakhe. Sinawo petrol nje. Then turn right. Jiya kahle mfethu. Hey fusak. Uqhumisa ngempama ke manje. Funya la khona noma inspector lona manje. Nayi license nje lo. Kwazi lapho kona ukudriver lokho.
Shit. Shayela kahle. Ayifusek wena. Lento engcono lo ngiyambona. Turn left. Thatha right nigga. Sathu left. Ngivela umzimba. Awuthule, awuthule bezu. Awuthule bezu. Hey. Uyibonani? Abafethu. Sasa kamontombazane manje. Ntombazana. Awusajika lana manje simele emuva. Hayi, it's relax abethu. Ukushaya umjito ngifuna sayi bethu. Okay. Angishaya la fast call, fast call. Nomjini yakahle wena. Uthatha imoto nomjito. Uthatha imoto into ehle ngabhlungu odlalisa kahle mfethu. Awuyindaba manje kawo wena. Ngimthethise ke. Fasa. Manje thina siyathinda. Siyabona. Wasabosho. Wasabosho. Ushulani? noma sokuthola kwi-fan ngoba ngiphila nogulo kwenza ngisidede nocwebe khasi nabafazi ebusuku nasekhaya ngisalala lo mihoshi nama-amthi ngingawuzi ngizona ngishaya iplaka ngangingitshi kwimi ngihanya sengidosha namaglasi kukulami le mali nabugebengu bungilinge ngathi sigele ngiyasijinde kasi bathi ngiyaspina mangiblowa namagitha ngiyintwana ephaphe ngiwulova bephelele bengasibhukanga amakhala ngamakhala beketesilo bayadlala Fuck, sa. Isaseba mina iphone manje. Ami phone usuno nje. Sure boy. Lo mjiza wakho bangisicala bebeze uhlala lo mjiza lo so wena shepa khona imoto. Tebe not. Athule lo bese usohlangana phambili ke niga yezwa sihlangane egarage. Moja, sho ngiyachika la manje ngiyachika ngibhekise Tebe not. Okay, so bye. Correct. Ish. Shit. Shit, sanale moto le. Yes, bugile. Exa. Adoksasa boy. Correct. Bad budget. Toda ya. Sawona port. Oje toda. Kunobhuti abangithumbile lana. Ha? Udriver we-Uber. Ngayisho leyo nto. Ayi. Hamba ngemoto njani? Unentshebe nje kodwa uhamba ngephole elisilver. Ungibizwa ngomabhosha. Mshanami. Akekho umuntu ongabhoshi mshanami. Uyazi kuyimanje kwayimina ngibhiza ukubhosha mshanami. Uyakhumbula ngalesa sikhathi lapha ka grade 3 uyibhoshela mshanami ngizokuthiwa ngizokulanda esikele. Wanokisa nemoto mshana. Relax mshanami khulileka akekho ongabhoshi mshana. Izinto ezenzekalayo lezi understand boy. No yazini send the location. Okay, send the location. Yeah, unganokisi imoto. All right. Correct. Ngeza manje ngishayisa manje. Hey, mabhosha, jam. Khuleka yini manje? Oh, sogcwala kusengisho 5. Hamba ngokushiya manje endlini manje. Sewonje yaphi? Tebe not. Yeah.
Kwenjani manje wena mabhosha? Azwena. Lekubulale wena phela ngikutshela. Ngifayitla. Khuluma nawe wathula pho manje wena. Hello fana lawo. Hey mabhosha. Ngeke wehla kancane mabhosha ehla kancane nali hams la ngeke ngikwazi ukwehla udlula nayo leli hams leli. Ngehla ngiyaphi mina? Ehla kancane uzohla ume lapha mase ngehla ngeqipha amasu uyagibela emotweni. Letha la ifoni yakho futhi no wallet. Oh, ubholethe uphethe. Bazobale nemali yami wena sihlanga. Yawena, akuka stop. Awambe. Oh. Ukutshela wena. Ha! Ba. Boza phela omba kancane manje yini manje? Awuvula. Yawena, manje kusiqobo sami manje. Oh, asizokukhalela. Uphinde uyibhoshele la. Oh. Ngiyifule funa yakhe ebheda yini yona uphatha isensi. Futhi ubholethe wena. Ungenaphi wallet? Ikhadi nje kule triple. Yeah. Ikhadi. Yeah. Ah, ngeke kwenzeke. Kufanele unginike cash, kufanele unginikeze imali. Ikhadi ngizolenzani mina ikhadi? Samsoyikhipha. Hawu. Awuna mabhosha wena ngifuna into yakho. Sishaphi ngalo? Sishaphi wena? Sishaphi wena sinayo? Sishaphi lo sinayo? Yeah. Puti, uyayena lo. Uyayena lo, uyangitshontsha. Excited kokwenzakalani lana mfethu? Wena senaba kidnap mina la location ma. Kidnap kwani? Kidnap mama ngiyena lo. Usele emgwaqweni manje. Ngicela isendele location emothi yona pick up bar. Ithi ngani yaba ngale phone. Wena manje wena. Sishapha wena sinayo wena tshebe wena. Suka la. What's Uyibo. Smithlo. Ungaphandle Smithlo mfethu. Shamza kanjani mntanami? Showbiz poison. Yena uzodlala wena. Nefathathi ngisanda kuphuma eDaxi boy. Lokho siyachemana la emgaqweni futhi sime kabuhlungu ngapha seshapa uqhamngaphi. Ukhathela bariyam namba ke muva futhi seshapa mfethu. Awuyamazi uphethe umabhosha uphethe uqhamukapi boy. Ngoba sengikubonile into nami ayikho ngaphoya sazochumana. Ngaphandle nidama. Kusatwana mabhosha. Ngibona intana yakho. Kidnap kahle wena. Bosha ngena lapho wena. Hey ngena man. Ya. Usungibizela ibhorho. Bizela ba ibhorho. Uyangazi mina kuba. Angazi mina kuba. Letha ifoni yakho wena. Shwela amasimba la wena. Angazi kuba wena. Shwela amasimba wena. Anga relax afana wami. Hamba nami. Safe la. Safe. Hey. Nami. Mfethu. Kunefone ekhalayo la ebhuthini. Ifoni yani manje? Phone. Kunefone ekhalayo la. Ahlanga wena inkinga zakho wena. Yes. Uyangayisa. Khonani la ebhuthini? Hey, mabhosha. Nisibheke. Asakamba wena phambili manje. Hayi. Abona umuntu lana.
kusanya. Hayi fuseke. Hey awuphume hey. Hey. Ufuna umuntu lana. Fuseke. Ufuna umuntu lana. Hey. Intwana mfethu azwa Intwana zani manje wena? Hayi. Ufuna hey phone yakho lokho iba ngumsindi. Hayi nawe uyangibhayisa. Hayi. Hey kahle ngene imoto etsambeni. Ufuna no. Fuseke man. Ngene imoto etsamba mabhosha man. Yazi nawe kusamsanga yazi nje mina yazi. Hey. Okay man. Yazi ngifona ngihamba naye la. Kubanike lo. Siyabika manje. Fuseke nawo lokuba isicefe la eduze kwami. Hey kodwa nathi amsangqini mfethu yazi nje nawe mfethu. Hey ubu-wrong mfethu yazi nje. Efethu akekho umuntu ongaflopi nami ngiflopile wena ukazi ungaflopi surrounding. Awukahle nawe mfethu. Babosha. Yabona nje samsanga. Hayi man Fuseke wena ufana nomuntu wakho yani. Mfethu yazi Sifunani manje lana? Sinangu sibonkolo hey. Ayabona ke ngiyafakeke manje. Yabona manje ngizobulawa straight. Sofa umuntu. Tawukushiya. Fuseke wena manje. Ha. Fuseke wena msini. Ha. Uza Kodwa bra wami. Mabosha olokuba ngisicefe ume la ngiyeza manje. Mfethu nawe ngempela ungidayisa impela ngomjikisa. Sibongoza ukuza nawe boy. Sibongoza nangu umuntu wakho la. Brazo. Ebizaphi. Sekuwena ophethe la. Wena brazo into enzekile yabona ukuthi lezi zinto isweza manje. Noma la wena. Sondela oza la. Sekuwena ophethe manje la. Cha brazo. Usuyazenzela wena manje la. Ngeke brazo ngenze le nto lo ungibhayizisa. Wena usuyazenzela wena. Cha brazo. Usuyazenzela. Brazo ngeke ngiyenze le nto brazo yazi nawe brazo. Manje lesikole sisethile lapha sekwesakho manje. Brazo le ishandisi ikhona yabo. Ukuthi bengikade ngakayiphathi ukuthi ngizoyiletha kuwena brazo. Brazo ikhona ishandisi zakho. Ikhona ishandisi zakho brazo. Brazo ikhona ishandisi zakho. Brazo ikhona ishandisi. Sesiba wena mfethu sipita zethu. Brazo ngizokunika ntambama sobe sesikhona. Wena msambi yazi unosisitshwela amasingo namsambi. Brazo ngiyaxolisa brazo. Uyaxolisa. Ngimtshelile. Esibindoso ima wena uyeke kanjani yenzeke lento ukhona. Ngimtshelile mfethu lo mshito lo. Khuluma phela nawe. Uyeke kanjani yenzeke lento ukhona wena. Hayi na ujwala amasimba manje. Yawo wena usuke kanjani wena? Yawudlala ngokufa wena. Brazo uyazi ukuthi kuhlonipha kanjani. Brazo ngeke mina ngiyidale ngaphandle especially makiwa kuwena brazo. Lezi shandisi ikhona ntambama brazo uzobusuyitholile. Bafethu, cela sambeni. Ubani futhi manje lo? Brazo kuchazela. Hallo nawe uyadaba. Sewona musukhuluma into engekho manje uthi kuzowenza kanjani? Sengisho ukuthi brazo ntambama ngizobe sengiqondisile ishane zakho. Uyazi ngeke ngiyidale ngaphandle brazo kuwena. Yabo Mzambiya mfethu, yabo Mzambiya. Brazo Mzambiya omunye umuntu ongidayisile wena hey. Fuseke nawe. Wena sewona ngazi uyeke kanjani into ithenzeke nawe. Lokhuluma kakhulu la. Yewena. Brazo ntambama brazo. Ntambama. Brazo ntambama uyazi nawe ngeke. Indaba okhuluma ongambuka. Fuseke wena nje ngehloniphi brazo mfethu. Ntambama ke mfana wami yeso. Ngoba ngempela bana bangayenze phela msoxabana yeso. Awusuku hambe naye. Kuyintambama kuyazi. Awukazi. Yes. Ngena la, ngena la. Hayi ngeke phela ngidalanda. Ngena la wena. Asikhulumile phela no lento right baba. Intwana miphume esandleni kube uzocula amakhwaya dog ngane mifika esandleni esuku uzoshuba. How much would
my new crib and swap game. I don't know the reason you made it your last day. Maybe I could've made it better, I'm just saying. Last thing I saw just before I woke up was your face. I didn't even get to meet your daughter, that's crazy to me, dog. Never gone, you never died. I promise you gon' see the world through my eyes. I promise I'ma keep you by my side. I promise you that. Hey, long as I'm here, bro, you never gone, you never died. I promise you gon' see the world through my eyes. I promise I'ma keep you by my side. I promise you that. Hey, I can promise you that.